Molweni South Africa, molweni Mzansi, molo jikelele nomhlaba uphelele. Lo ngukusasa lethu uMajangaza uqobo lwakhe. Njengoba benjilo ke ndiselapha eNanda eZimangweni. Ndidibene nenye inkunzi yama 2000. Bathi ngumhlana obanzi number 10. Number 10 my vapa. Njengoba benjilo silapha eNanda eZimangweni. Ndidibene nomfana apha. Umfana omhle omde. Mina ke ndiyamazi ke lo mbhemu ngumakhelwane, ndimazi as uOscar, kodwa ndifuna unika ithuba azazise ngohlobo lokhono lwakhe kuba ngomnye wabanye abadumileyo apha kule ngingqi onetalente elingapha ongayo ongazange wayibona. Khozazise mfethu ungubani? Mhlane banzu number 10, mhlane banzu umongameli, mhlane banzu uDrippy Sauce, uDrippy Ice icefe into engapheli. Awu umongameli into eziphetheyo kwedini. Kosixelele mfethu udume ngantoni? Umhlane obanzi igama lakhe uOscar kaSibisibongo osuka endaweni yaseNanda. La ngikhulele khona. Ngifika khona nje. Ngenza ubuciko. Nawe wenza ubuciko. Hey man, lento yobuciko ngathi into epopular lana. Nenza kanjani? Isemanzini lento nonke nashaya ubuciko. Ngoba nomunye meke ngahlangana naye uSmart Black kule interview besiyenze eqaleni ukhulume ngobuciko. Okucacise kwabantu abangazi ukuthi ubuciko yini ubuciko, because leli gama akulona igama engelijwayele. Angiqale nje ngokubuza eqaleni. Ushiwo ngizothi babami uqala kuyena Smart Black uMamponde yebo. Okuyena ngicela kuyena kona konke lokho engikwenzayo ngokomculo because benga acting modeling isikhathi esiningi. Acting and modeling. Yeah, but so you're a model? Yeah, I'm also a model. Oh, really? Yeah, but okay. Solo komculo yabo ngicela kuyena uSmart Black Mamponde because lokho ngimbuka ahambe egoli ephinda abuye koPitoli aphinda abuye yabo mebuya futhi akabuye yedwa ubuye esekuphekiyo sekunezinto nje ubona sauce manje uyathula nomsoco uyawushare uyawudedela uyawunikeza nezinye izingane ukuthi nazo sithole lento ayitholile. Yeah, because kona konke ngithe nami sembuka kanje ngaqala nami angizame indlela yami ngenza umculo ngawubhala bengibhala nje komculo omdala bengubhala so lokho ngifuna nje ukwazi ngibuza kahle lo mculo kanjani right yabo because ngiyathanda ukubuza yabo nawe yonke into because ngiyazazi umuntu kanjani so as break it down lento for abanga understandanga mhlawumbe njengoba usachaza asiyibale izinto okuzona. So i modeling, i fashion model, yinenye i music, yinenye sizibalele acting angizwa also acting acting. You're also an actor as well. Okay. And how's everything going? Music wise, are there any songs? Have you released any songs? Do you have any music videos? If people want to get in contact with you, bangakuthola kanjani? Ukhona umculo so out, ukhona ukephi singawuthola kanjani? Isiphumile ukuqala ingoma ihlehla la ngikhona nomfethu uFrolic. Ufrolic, I know Frolic, but I know him as a producer. He's also umculi futhi uyacula. Umunye wamatalente angala. Yo, waseNanda but manje usegoli ngokuSpani ngoba efuna nje naye ukuthi kusisisi qophoza iminyango sikene phakathi. Frolic ngicela ungifonele inkabi yami ngiyakudinga lana uzoyixoxa indaba yakho. Wait, senze ingoma ihlehla now Frolic iproducer lapha no Justice beats thathe Justice sayenze ingoma emnandi yatholakala yonke indawo enkundleni zonke nje zokuxhumana zofika ushesha nje ihlehla mhlano obanzi efake khona uFrolic mhlano obanzi number 10 bangamkhohlwa number 10 mfethu number 10 istriker yazini singayixoxi kakhulu le ndaba. Ngicela kunizwiswa uSweety omnandi, uSweety ozwakalayo ukuthi isound yalomfana injani nizwe bese siyayihlalutya ndiyamamela. Baba wami uyena wangifundisa ngisakhula mina ungamukele mpatho omunye umuntu ngoba umuntu ngabantu izandla ziyagezana ngizinikela kuwe ngithandazela impumelelo ngithandazela impumelelo
usela umoya wami nawo wonke umndeni wami ngicela ukubonga amandla akho mangibisi igama lakho uvuleke indlela uvuleke indlela. Wow. I hope you are as impressed as I was impressed. Baba Oshchele, what kind of sound are you making? Because those melodies is how would you describe your sound? Can we tell me about your music? Let the people know what influenced your sound. What kind of sound is it? What do you call it? Le singasho ukuthi is Afro pop, singasho futhi sa R&B. Because ngokusho nje kwami ngenza lokho uhlobo lomculo olungifika ngaso sikhathi. Yabo. Angeke ngisho okuningi nokutheni but le sound bengidlala manje. Inspiration like abo Anderson Park. Nabo Mnqobi yazo nabo Smart Black Mampondo nabo J Madness yabo nje phethu yona into like isanda ngiphuma njalo ngabantu engihlala nabo nabantu engibabuyela ku TV. So basically you have a diverse sound. Your music is diversified, right? You're not only into melodies but you also do hard rap music. Yabo unawo ama lyrics, unawo ama dope lyrics. Ungayidisi nigga. It's happy game. Mhlana manzi number 10 uyistriker phela wena. Striker. Number 10 uMessi wena usitshela ukuthi uMessi. Siyasho ukuthi singazama ngisho ukuthi sengadisa umuntu nje yabo hawu. Hayi angifune beef wemajita angisazanga ngokulwa kodwa phela manje ifuna ngayithola. Kodwa ke asikho lapho. Afethu ngiyabonga afethu bani ngokunikeza ithuba lokuthi sikhulume nawe. Ngicela ke ubazise abantu babefuna ukuxhumana nawe bangakuthola kephi. List your social media accounts for bookings. Isithola kephi. Who do you work with? I've been through your Instagram before and I saw ukuthi there's high quality photos, there's high end production. But do you have a team that is behind you? Just give me background. So basically start with your social media accounts and then with that who is at the background. Uba nokushootha lama quality lama snippets. Do you have a manager? So angeke ngisho nje ngikhuluma nje qiniso anginawo umuntu engithi ngiphethe imanager yabo but nje umfutho njengofana mfethu ushiyo kakhulukazi okuyena yena nje umuntu oyiqalela othe baba akekho ozokwenzela zenzele ngoma ufuna ukusiza lo muntu akufice nje uzenzele yabo so nami ngase ngifaka umfutho nje ngami and enye into ke uyena umuntu ke o behind kwi camera ngishuta ama video and stuff so aposta go Facebook go Instagram nayo indawo yabo so yena nje ungifaka umfutho sokubonga nje abafowethu abanye abangisizayo ngokusiza because usizo nje ulithola kakhulukazi sibonga o317 oMarvelous oCarePolo Smart Black ngosizo umuthi uhlabo ngisegoli dale zo zinto engidingayo nawo nje abafowethu bangibheka yabo la ngithola khona ke Social media yangi Instagram TikTok Facebook mhlalo banzi nje number 10 yabo number 10 like NO yeah .10 mfethu yonke indawo N0 kanye NO NO yeah unamba mfethu number 10 unamba NU not NU sawuzwa nawe uyinamba but no uyawuzwa advance but ke na kanjani it's the one ayike bafethu siyivala kanjena njengoba benchilo lona nkusa lethu majangaza lona maziyo uqo bolwakhe masihlale ke ningalibali ukusupporta kaloku when you see something you like say something yabo when you see something say something mandinibone apha kwi comments si engage mandizibone likes zenu zingena mandinibone nani nincokola nami ninishare labafondini anifuna uyibona ndikhula masikhuleni sonke bafethu masithandane singamlibali uThixo kodwa ngamaxesha onke siguqa imihla nezolo siyathandaza siyavuka emini siyosebenza siyayipusha ipassion siyaliphusha uthando siyayiphusha inkonzo siyampusha umzali siyampusha usisi siyampusha utata siyaphushana siyakhayalana siyaphambili bye bye nyathela kancane ngaba unyolo na hlehlele emumva ngekubona ugijima kakhulu nomnoma wegawu onke bangimisela u6 usekuba musuphenduka uphawu njengamanje sempini
ngiphethe umkhonto nehawu sukela mina uzophasa fake eqaba ungalakufaka kancane king uyara lana yimina umufa hlale bazobulala amavesi nangoshona nokhama nebhesi number 10 ongaqoka ngichase yababa